South Africa kubengelela umlungu uzoyigode iphansi naphezulu inkunzi ijamile enhlanu nothukela kudungeka iziziba isaloku ehleli nje ingayile ediphini ichotshwa zinyoni zezulu so ke namhlanje sifuna ukuxoxa ngomlando wesizwe samaNtungwa amaNtungwa kaKhumalo igama liyazisha amaNtungwa lawa amaDungwa amanzi adungwayo adungekayo omdunge amaDungwa kumane ukulanda umlando okude kakhulu nomlando wethu njengesintu njengoba sazi ukuthi siye sakuveza ngaphambilini ukuthi izizwe zabantu ikakhulukazi lapha masizasi neAfrika zidabuka kusibakhulu noma uthi vakulu uzibakhulu umanzi uchibi so ke siyazi ukuthi amanzi adungekayo adungwa izile eziphakathi kuwona kungenzeka zengwenya kungenzeka zemvubu so ke kungakho ke manje lesi sizwe sibizwa ngamaDungwa kumane kuyigama lelihlanganisa izizwe eziningi kodwa selisele ikakhulukazi njengamanje lalesi sizwe samaNtungwa akaKhumalo ibona ababizwa ngomNtungwa njengamanje kodwa uzothola ezinye izibongo zibizwa ngomNtungwa kuleli esilakhele kabanzi kuhlanganisa ngifuna isizwe samaSwati ngoba umlando wethu namuhla uma nombuzo obuzwe uthile udaba kusona lesi sibongo noma isizwe esikhulu sakaKhumalo amaNtungwa kaKhumalo uthi bahlobana kanjani namaSwati kunjalo amaNtungwa kaKhumalo namaSwati bayazalana so ke siyazi ukuthi umlando ovama ukuxoxwa nothechisisaka owaziwa kabanzi umlando okhande ubutha noma kusukela lapho ukhandeka ubutha phakathi kwezizwe zihlukana so ke thina njengomlando mase sifuna ukuyisusa ngale kwalowo mlando lapho izizwe isahlangene zisayinto yinye ngoba siyazi kusukela ngekhathi zemfecane kulapho khona izizwe bekukhandeka ubutha zicabana sihlukana zihlakazeka esinye isizwe singafuni ukuzwa lutho ngesinye isizwe ngenxa yokuthi bekubangwa amandla okubusa kwesinye isikhathi siye sakuveza isikhathi eziningi ukuthi kwesinye isikhathi ngisho nesithembu naso amakhosikazi amaningi kudabuka izingane eziningi ngaphansi kwazo zizalwa indoda yinye bekubuye kukhandeka ubutha ngenxa yokuthi kwesinye isikhathi kuba nondlunkulu indlu yasekhohlo iqadi njalo bekukhanda ubutha lokuthi nakuba ngemdala kodwa ngokosiko ngizoba ngaphansi komuntu omncane kunami so ke lokho bekumane kudala ubutho obukhulu phakathi kwezizwe kube khona ukuqembukelana nokuhlukana njalo kodwa ke sifuna ukuyisusa lapho khona izizwe isahlangene ngoba izinzalamezi zaphakathi naleyo nkathi bezazi ukuthi bahlobene bayazalana badabuka ngaphansi kwesizwe esisodwa abanye ngisho ngaphansi kwezinzalamezi ezifanayo kodwa siyazi amaNtungwa kaKhumalo ngeke ukhulume ngawo ungakhulumi ngeqhawe elikhulu lakho umzilikazi inkosi umzilikazi kaMashobane iqhawe elikhulu leli elahlanganisa izizwe silithola selilapha ezizweni sakaBulawayo eZimbabwe so umlando waziwayo ukuthi lapha esuka kuleli laKwaZulu wanyuka njalo wadabula amazwe afana noTransvaal Pretoria wahamba njalo waze wayongena kuleliya laseZimbabwe lapho khona afika akhanda khona ihlala nkosi kunesizwe sakhe esikhona laphana esaziwa ngesizwe samaNdebele akuthusike nokho ngoba vele bawuzala ulunye kavele ngisho nazi izizwe zamaNdebele kodwa siyobuye sixoxe ngakho lokho ngesinye isikhathi so ke uma ucabanga ngaleli qhawe siyazi ukuthi lazala inkosi uLobengula kodwa uma sinyuka njalo siyaphezulu sihlehla na umlando siyazi umzilikazi wayezalwa inkosi uMashobane uMashobane siyazi ukuthi wayenomfowabo uGasa so benogasa babezala uZikode so ke siyazi uZikode bathi wayezala umkhathi ezala uKhumalo wayezala uMntungwa
bese bethi uMntungwa wayezala umbulazi ezala umusi. Uyabona sekuvela isizwe samaNdebele manje. Yeah. So ke ilolo uzalo lwalesi sizwe esikhulu noma isibongo esikhulu samaNtungwa kaKhumalo. Kodwa kuzokuthusa ukuthola ukuthi uma ubheka uhlu lozalo lulandiswa amaNtungwa akabulawayo, awuzalo lunye ncamashi nawo amaNtungwa kaMzilikazi kaMashobana lapha kwesilakhelela kwaZulu. Bona baye bathi badabu ngaphansi kalobengula kaMzilikazi. Yeah, bese bethi uMzilikazi wayezala uMashobana. Kodwa bese beyayishintsha ke manje indaba makusuka lapha kuMashobana kuyaphezulu. Bathi uMashobana wayezala uNgululu. Ngamanye amazwi igama likaZikode linyuka kuNgululu. Bese uNgululu wayezala uSiphahla. Ngamanye amazwi igama laMkhatshwa wayebuya yazwe ngokuthi uSiphahla, bese bethi uSiphahla wayezala uMangethe. Igama esilaziyo leli elandile ngisho nasezibongweni eziningi ezikhona lapha kwaZulu, uMangethe. Yeah, kuthiwa wayezala uMangethe. Sho ngamanye amazwi uKhumalo igama lakhe kwakuMangethe, bese bethi uMangethe wayezala uLanga lamandulo. Futhi uMntungwa igama lakhe kwakuLanga. Yeah. uMntungwa kwakuLanga, bese bethi uLanga wayezalwa uZulu uqala. Yeah. uZulu uqala siyazi ke manje ukuthi uZulu uqala ilo odabula izizwe. Isizwe sakaZulu esasibuswa inkosi ilembe leqemama Khalipha. uZulu uqala wayebuya yazwe ngoluthumane. Yeah. So ke uluthumane lo esiye saveza kade sikhuluma ngesizwe samaSwati nokuzalana nesizwe samaZulu ukuthi wayebuye aziwe ngokuthi uSidoba Siluthuli. Yeah. uSidoba Siluthuli uDlamini wesibili eSwatini. Yeah. So uyabona manje kuyahlangana ukuthi umbuzo ophakamile ukuthi ingabe amaNtungwa kaKhumalo ayazalana namaSwati. Isizwe samaSwati esidabwa ngaphansi kokukhosi obengamelwe isibongo sakaDlamini. Yeah. So ke kuyahlangana, kuhlangana kahle kakhulu manje. Sho ngamanye amazwi uma sizohlehla na umlando siubhekisise kahle, futhi uMntungwa kwakumalandela lo amaNtungwa kaKhumalo ambiza ngoMntungwa ngoba siyazi umalandela wayezalwa uZulu uqala noma uluthumane, lo amaSwati ambiza ngoSidoba Siluthuli. Yeah. So ke amaNtungwa kaKhumalo aseZimbabwe amaNdebele athi uMntungwa uLanga lamandulo. Futhi ngamanye amazwi elinye igama likaMntungwa noma lamalandela kwakuLanga. Yeah. So kwakuLanga kodwa uzothola isizwe esidatshulwa iyona kanye inzalo yalesi sizwe samaNtungwa kaKhumalo. Bathi sidabuka ngaphansi kukaGasa oSiwela. Yeah. oSiwela bathi bona uMntungwa kwakunkosi. Yeah. So kungakho bezibiza ngesibongo sakaNkosi, bathi bangonkosi bona. Yeah. Bathi bangosiwela baseMandlovini. Yeah. So ke bathi bona uMntungwa kwakunkosi. Lo amaSwati esithola ukuthi unkosi wesibili ilo owayezalwa uDlamini wesibili uSidoba Siluthuli. Yeah. So sho ngamanye amazwi kuhlangana kahle kakhulu. LaMaNtungwa kaKhumalo adabuka ngaphansi kukaNkosi wesibili. Bona bambiza ngoMntungwa, babuye bambize ngoLanga. Yeah. Siyathola izikhona izinzalamizi ezibizwa ngoLanga nje basazi kwakumane kuyisiqu lesi esasibhekisela emakhosini. Ngisho nakhona ozalweni lamakhosi aseSwatini. Yeah. Sho ngamanye amazwi uma sizobheka ngohlu lozalo lwaseSwatini siyazi ukuthi unkosi wesibili kuthiwa wazala uMavuso. uMavuso wabesezala uLudongo wayesezala uDlamini wesithathu. uDlamini wesithathu
wayesezala uNgwane wesithathu, uNgwane wesithathu uyosezala uNdungunya, ingwenyama uNdungunya yayisizala uSobhuzu Somhlola, inkosi yaseSwatini eyabe isizala umSwati wesibili. Lokhu sekwenza kucaceke manje ukuthi nje sekuvelile ukuthi amaNtungwa kaKhumalo adabuka kuZulu ukuqala, ukuthi umbulazi uLudzumane uDlamini wesibili uzala amaSwati, umbulazi uzala uMntungwa wesibili. uMntungwa wesibili ubuyaziwe ngolanga, ulanga lamandulo, ulanga wesibili nje basazi ulanga wesithathu udabula amaNxumalo, amaNdwandwe, ngoba ulanga uqala uMhlanga. Umhlanga ozala umusi lo amaNtungwa kaKhumalo athi uzala umbulazi. Kodwa-ke siyobe sekuveza kungani ayibizwa ngumNtungwa, ladabuka kanjani ligama lokuthi kuthi uMntungwa, ngoba liphethe umlando ojulile walesi sizwe sesintu sesisonke, hhayi nje amaNtungwa kaKhumalo kuphela. Futhi ngamanye amazwi uMntungwa wesibili obuyaziwe ngenkosi wesibili, amaSwati ambiza kanjalo, amashengu athi umshengu, kanti amalotshwa kaThusi wona amaMfene athi ushange. So futhi ngamanye amazwi wayezala uMangethe waziwa ngoKhumalo. So ke uMangethe esho ukuthi umfowabo kwakuwuMavuso, uMavuso uzala uLidonga, lapho kudabuka khona amashengu, kudabuka khona amaSwati akaDlamini. Bese kuba ukuthi isho ukuthi umfowabo kaMangethe nomshengu kwakuwuZulu noQwabe. Nje basazi umalandela udabula uZulu noQwabe futhi, bese kuphinda kuba ukuthi umfowabo kwaZulu noQwabe noMavuso noMangethe kwakuNhlabathi odabula amaMfene kaThusi, kuhlanganise nesizwe sakaMtshali noMlambo. So ke lokho kumane kubonisa ukuthi lezi zinzalo zidabuka ndawonye, kwakwamadodana akhe, uMntungwa wesibili lo. Kungakho uzothola nesizwe sakwaZulu baye bathi babazukulu babeNtungwa, bathi amaNtungwa Nguni oZulu. So ke akuthusi nokho, uma uyaye kwezwe besho kanje, nawo noThusi bathi bangabazukulu babeNtungwa na bamaNtungwa. Ikakhulukazi ajwayele ukuhlotshaniswa kakhulu nabeSuthu, nje bakuthiwa amaNtungwa adabuka le enhla emazweni noma ey'ndaweni ey'fana noNtilasifale. So ke akuthusi badabuka uMntungwa wesibili, lo kodwa ukhona uMntungwa wokuqala. So ke ilokho esiye sakuthola njengomlando mathi kusamaSwati adabuka kandawonye nesizwe samaNtungwa akaKhumalo. Akusibona kuphela abazalanayo, baningi abasazovela. Akuthusi nokho, amadodana esiyayisizwe ngawo kaMalandela, siyayisizwe kuthiwa wayezala uZulu noQwabe. Siyazi ukuthi lesi sizwe samaZulu sibuye simbize nazo ngokuthi unkosi enkulu, umhurutshe lo. Njengoba sazi amakhosi kavele ayibizwa ukuthi amahurutshe. So unkosi enkulu suwakuthusi uma namaSwati ethi unkosi wesibili, nosiwela baseMandlovini bathi unkosi, bebedabuka phansi kaMntungwa. uMntungwa wesibili uzala amaNtungwa kaKhumalo. So akuthusi nokho, ngoba siyazi ukuthi emandulo amakhosi ayethatha isithembu. Unkosikazi wayedwa engaba namadodana angaphezulu kwalishumi kwesinye isikhathi. Awucabange emaye namakhosikazi amahlanu, unkosikazi ngayedwa ezoba namadodana amabili noma amathathu, ukuthi amadodana amangaki lawo. So ke akunakwenzeka ukuthi, ngoba umlando wethu siye sithi masiwulanda siuyamanise kakhulu nendlela ekulandwa ngayo umlando waseNtshonalanga, sikhohle ukuthi thina lapha eAfrika indoda yayithi mayizala isizwe ngenxa yokuthi yayiba namakhosikazi amaningi. La madodana amele lizizwe uma engekaza khonze ngaphansi kwesizwe asuke edabuka kusona. So ke ilokho esikuthola lapho sibheka umlando wethu, uma sesiubheka ngokwendlela yezizwe zaseAfrika, yesizinto esidabuka ngaphansi kwaso, ilapho khona siwuthola khona ngokujiya umlando wethu ukuthi ume ngale ndlela ome ngayo njengamanje. Ngakho-ke lezi zizwe zombili, amaNtungwa kaKhumalo nesizwe samaSwati, bayazalana. Nazo zonke izizwe sesiye saxoxa ngazo, njengoba siye saveza nokuzalana phakathi kwesizwe
sakwaZulu, lesizwe samaSwati, isizwe samashengu akashabalala abuyazibize ngomabuza kuyigama elithathelwe igama elithi mavuso ngoba uvi ubuya kubhi umabuzo umabuza isizwe sikamabuza lesi kuhlanganise nothuso umtshali nomlambo badabwa ngaphansi kwenzalamizi eyodwa njengoba bedabwa ngaphansi kanhlabathi omvuwabo kamavuso bezalo sishange inkosi wesibili ngoba leli sishange lisho ukuthi inkosi yamakhosi inkosi enkulu umhurutshe ukuthi umalandela uMntungwa wesibili ulanga lamandulo. Siyabonga kakhulu eNingizimu Afrika.